Ithe uma ifika laphana, yafika laphana zigcwele iy'ngane, zonke iy'ngane zifuna ukushutha nawo. Ngithi mina yena ningichazeleni, anabo nobhuti emakhaya ngoba bathi bathi mkhulu siyakuthanda professor ngoba uthanda abantu. Ngase ngithi mina hawu nisho kanje. Hayi base zithi ingane hayi zigcwele ngami. Iyabonga lento ka professor, ingane iphatheni kahle ingane ena. Bafana ke lapha ke emkhosini womhlanga. Lapha emkhosini womhlanga ngicabanga ukuthi ake ngizame ukuthi niyiphathe kahle. Niyiphathe kahle ngoba lezi ngane siyazakha, sifuna ukuthi kube izingane zakusasa ezigcinayo empilweni yazo, ifunde ingane iqaphele kuphela iyigebengu. Manje isizohamba manje isizohamba isaya le ekhaya. Uma isibuya-ke ekhaya-ke izophinde izogxoba futhi lapho isizovala umhlanga, ibisigqilaza okokugcina nci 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 ngoba ibisaguda u-touchline indoda. Ekusasa ngiyabuya bafowethu, iyabuya lento futhi isenolaka kulezi nsuku, inamandla, isuka phezu kwa-Israyeli elokhu igqilaze njalo, ihamba noDavida noZalewu noHerodi. Ngithi mina ye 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 ye, hayi bafowethu-ke, ayi Mabalengwe ngeke ngamthinta-ke, ngeke ngamthinta uMabalengwe, ngithi mina-ke sihlanganyile ndawonye. Zaphinde zangiphinda futhi iy'ngane zathi usayothatha. Iyabonga lelo professor bafethu. Mihle baba. Iyabonga ka professor. Namhlanje bengihamba nomlungu namhlanje. Lo mlungu lona ngimsukela ibhesi. Oku mahle mama. Shesha bro. Wemfana. Hawu, unjani? Oh. Cha ngihamba nomfana fanele mfana khumula ikepisi wesanga. Ilapha le. Uyaphila. Ngijabulile ukuthi ngihambe nawe umhlanga ungiphelezele. Ngizokunikeza amanzi. Manje awungichazele. Awungichazele uma nginika amanzi uzokwenzani manje? Ngiwasebenzisa ngokukhulu ngibe inkosi yabelungu. Ufuna ukuba inkosi yabelungu? Ya, ngifuna ukuwaphatha mkhulu. Bonke abelungu? Bonke. Ngifuna baphendule kumina. Usho kanje? Ya mkhulu. Usuthi ena usuthi ena mangahle kuthiwa uyaphakanyiswa ngempela, kuthiwa uyaphakanyiswa kuthiwa yiba inkosi yabelungu. Hayi ngizoyivuma mkhulu. Usho kanje? Ya. Hayi ngizokuzamela phela mesimama kodwa ngeke uqale uqale ube inkosi, kufanele uqale ube induna. Futhi uqala ngenduna ngibese ngizobuya ngibe inkosi. Uzoba induna. Hayi fanele ukubeke mkhulu. Usho kanje? Eh. Manje okungichazele uthi mina sekufanele ngizothiwa akuye khona Yebo lapha. mzulu kade ngithi ube khona eh. Kodwa ngimbonanga. Ah uzothiwa sekhona mina ngoba phinde Eh wabaleka. wabaleka Umbonile? wagoduka. Eh. Uzothi uzobaleka. Yena umuntu umsabani kangaka phela angeke ngimenze. Hayi phela uyazi ukuthi uyagqilaza mkhulu. Usho kanje? Hey. Udla ngo-touchline phela izinto zakhe. Usho kanje? Hey mkhulu. Usho ukuthi angalona Kodwa ngaphezu kwakho. usho kanje? Hayi. Yena umlungu evuma ngiqinisile sekuvunywa ngabelungu kade ngisanda kuvunywa ngamajuda ke kodwa wenkosi yami athi wara wara shawa shawa. Yeyizothiwanike le nto yemfana. Yebo mfana ngempela usho kanje? Ngizokufanele ngiku-organizele ibheshi mfana wami. Bese ngifuna ukubhinca manje, angifuni ukuhamba nomlungu ongabhincile ngoba ngifuna phambili ebuthweni, ebuthweni. Hayi sohamba nawe. Sibonge kakhulu bafowethu. Sengiyavala manje. Ngibonge kakhulu, ngiyanithanda nonke kwanongoma. Ngiyanithanda niyezwa? Ngiyanithanda ngempela.